Imidlalo yokuhlungela e-Afcon ka-2024 ibiqhubeka ngempelasonto, kanti amanye amazwe asezibekisele izindawo kulomqhudelwano ozobanjelwe e-Ivory Coast ngonyaka ozayo. Ngale kweqembu lakuleli Bafana neMorocco asezibekisele izindawo, kodwa izolo iqembu laseNigeria lizibekisele indawo kulomqhudelwano sekuvalwe amehlo. Khathi lehlulwa iSierra Leone ngamagoli 3-2 ngemizuzu yokugcina. IMadagascar idlale ngokulingana neGhana emidlalweni ophele kungekho evuma ukugoba uphondo. Lo mphumela ubambezela iBlack Stars ukuzibekisela indawo emidlalweni ye-Afcon ka-2024 njengoba isazodlala neCentral African Republic ngoMandulo wanonyaka. I-Algeria yona yehlule i-Uganda eqoqweni F ngamagoli 2-1, kanti iTogo yona yehlule iqembu laseSwatini ngamagoli 2-0 nokwenze yabuyisa amathemba okungenela lo mqhudelwano ngonyaka ozayo, kodwa kusamele iTogo idlale neBurkina Faso ngoMandulo. IZambia yehlule i-Ivory Coast ngamagoli 3-0. Umqhudelwano we-Afcon kulindele ukuthi ubanjwe ezweni lase-Ivory Coast ngoMasingane wonyaka ozayo.